ziyakhala manje ungizwe umlando komculo intombi zamdabala zamqoba ngoba zimthanda ngithi njenganza kwethu ngibabaza isilo sakwaDukuza lesi umuntu akasenza ngakhona wazalwa nabakwabo wakhulela kwasakamthethwa wakhula lapho eyijongo wagcina impela gilizimangaliso eintabeni ezahlukahlukene zesakamthethwa uzokhumbula emlandweni ukuthi lithe ilembe uma lihlanganisa izizwe zonke ukuthi zibe isizwe sodwa laphumelela kakhulu ekutheni zonke zizoyihlangana lelizwe impi yokugcina yakwaSoshangane impi ithi ngahamba idludaka la ayivele sephahlwe khona ongangeyintaba ilembe liqamani lokukhalipha yagcina ke eyinqoba kodwa inkosi eyayinamandla kakhulu emlandweni wakwaZulu uZwide eyagcina yenza imkhuba ithi mangabe ke inqoba isizwe sithize ishuphuli ikhanda leyo nkosi iyobila ngayo isigodlo sayo iphahlela wona lo makhosi incinde ngisho indengezi ngogebhezi lamanye amakhosi ngebhadi ke akamnqobanga ke ukuthi agcine eqhwakela ebumbe uZulu lwesiwo njengamanje uShaka waphumelela abafowabo kanye nobabekazi wakhe uMkabayi babesebeba nomona kakhulu basebe mhlelela ukuthi bamkhaphele ngoba uShaka wabulawa uMkabayi umhlangano umbopha kaSithayi kanye noDengane yingakho phela bethe uMkabayi sebebuyile sebephumelele ekuthenini bagwazile ilembe bese baqalekisa ukuthi ngeke nelibuse leboso zinkojana zolendize zaphezulu ezofika lenkenophe ngenambobo lapho ke kwabe sicacela ngisho ingane ekhasayo ukuthi hayi sekunjalo amasima dipetrol yini le manje utalene nyanya sangana nini anana niqhubeka na bubuka yini lento le ngiyakhuluma la ku petrol ufaka tshotshana into manje ayibafeta hayi ungihlala wethu ayiphupho lezinto lezi emasimba nje ngenza ukuthi ngiyaxolisa lapho ngiphila leyiphupho kusasa ngikhuluma ngendaba yelembe nje khuluma ngodaba olumlando ngenxa yokuthi qophe umlando kusasa King Shaka International Airport iyona nkosi yabomba isizwe samaZulu kwaphinde futhi kwathi ngo-2009 ekupheleni kwawo savulwa isikhumulo sezindiza sethiwa ngelembe okuyinto enhle kakhulu leyo esemlandweni okumele mayihlonishwe ngoba akekho omkhulu ngaphekwelebe kuleli lakithi likaMthaniya kubalekile ke ukuthi kusasa lokusaka ngo9 ekseni sihlangane sonke abakwazi ukuphumelela ukube lelizwe liyayazi into enkulu nelifaneleyo benizohlela lomcimbi ube ngeweekend bese kumenywa wonke umuntu abe khona ukuzofakaza ngomlando wakithi kwaZulu uma wonke umuntu obhukha ithikithi anywhere in the world if
the final destination yakhe ila kwaZulu izobe ithi like elibhalo ukuthi King Shaka International Airport. Lokho ke ngani ukuthi kusasa umfanekiso welembe uzobe uvulwa ngokusemthethweni. Isilo samabandla wonke inkosi yethu njengamaZulu uMisuzulu kaZwelithini uzobe khona. Okuyisona isilo sethu uMisuzulu kaZwelithini ozobe ivula ngokusemthethweni umfanekiso welembe phambi kwe-airport, okukhombisa ukuthi ilembe ube laphila leze lafika ngalesikhathi esikusoleka manje liyalubuka njengomuntu onjani. Nomongameli wezwe laseNingizimu Afrika uzobe khona, uhulumeni wonke waZulu uzobe khona. Kubaluleke kakhulu ukuthi konke lokho sikubabaze, futhi singagxeki zonke izinto ezenziwa uhulumeni, ngoba uhulumeni amandla akhe makhulu kangangoba akasidukisela nje nomlando wethu. Nomlando wethu nje angawudukisa ashintshe izinto izinto ngendlela afisa ngayo, kodwa lokho okuhle akwenzileyo futhi sikubabaze, siyabonga kakhulu. 30 years of democracy, King Shaka International Airport has been officially opened, and the statue of King Shaka is being revealed by His Majesty King Mrs. Zwelithini Kapewuzo. Thank you very much to the government of South Africa, KwaZulu-Natal, and His Excellency President Cyril Matamela Ramaphosa, His Majesty the King Mrs. KwaZulu-Natal. Siyabonga kakhulu. Okubaluleke kakhulu ke ukuthi ke ngaphekwa konke lokho kuyobe kuphelele amabutho neinduna zonke zikaZulu. Ngifuna ke ukuthi ngisakhuluma namabutho neinduna namakhosi ngidlule esigabeni esibalulekileyo. Ngempela sonto bengise emcimbini umhla 3 ngesonto, bengise emcimbini wenkosi uZungu, indodakazi yakhe inkosi uZungu, ngiyamhlonipha kakhulu. Nenkosi uMathaba ngiyahlonipha kakhulu. Yafika ekhaya 2014 yayisanda kuhlala futhi esihlalweni. Ngikhumbula kahle ukuthi yafika ngamabhasi amabili ethwele amabutho akwesaka Mathaba. Yafika impela liyothambama, yafika waqhuma umgangela lapha kwaba inqaba. Ngangiganwa amakhosikazi amabili ngelanga lilodwa. Into ngeke yenziwe noma ubani kwaZulu. Mina lo ungizwe umlando womchunu, ngaganwa amakhosikazi amabili ngelanga elilodwa. uManxuba lo noMakhuzwayo. Lo nohlanyalo lolubonayo Nkosi uMathaba yayikhona, Nkosi uMkhwanaza siyakhothama yayikhona. Amakhosi amaningi mhlawumbe ayela ko 7-8, ngoba kwamina nomongameli wezwe wayekhona ngaleso sikhathi ubaba uJacob Zuma. Ngoba mina ngizalwa emlandweni wobukhosi, ayikho into engihlonipha njengobukhosi. Ngikhuliswe ngenhlonipho, ngikhuliswe phansi kobukhosi. Ngesilungu nina ngasazi isiZulu, ngoba ngikhuluma isiZulu anasi, ngikhuluma isiNgisi aniswa. Angazi noma nikhalela amasiko noma nibangwazi idalo. Hayi ulungile, sizochaza lapho ngihambe nitolikelwa nje ngendlela ngicucuzo. Ngikhuliswe ngenhlonipho ngaphansi kobukhosi.
I was raised with the discipline of higher magnitude. Awuthi umsizwa wami, awuthi ukuhlakani kwami. Safana ngirentise manje ngalento yokuba insizwa bafethu ayengeke. Ayi. Ngoba yona into engiyifelayo nje bafethu ayengeke bafana ke. Fela ngikhokhise manje. Abantu abakhokhe berentela nje ukuthi ngiyinsizwa nje. I was raised with the discipline of higher magnitude. Ngithini nje? Aniso. Yebo. Lapha kwaZungu babuzungu Nkosi yesizwe Mansini Gwabeni Nyamakayishi siyabonga. Umemisizwe sonke sikamthaniya umsebenzi wakho wahamba kahle. Ngibonge inhlonipho yakho Nkosi yesizwe nokwamukelwa zonke izizwe nokumukela bonke abantu abanengxemi nabangenazo ukuthi bezokhothama phansi kobukhosi bakwaZungu. Nami bengingxenye yabo abameniweyo bezokhothama bezobuzisa umcimbi wenkosi. Ngaphe kwalokho lo mcimbi umkhulu ngendlela eyisimanga sokuthi ubusiswe ngokuthi indodakazi yakwaZungu ithathwa yenye inkosi ekuyinkosi uMathaba. Le ebekade ngikhuluma ngayo ukuthi insizwa, inkosi eyinsizwa eyayikhona ngisho uNtweni ngifaka abalobokazi emzini wabamkhulu. Ngithi Nkosi uMathaba ngiyakubongela. Nkosi uManzini ngikubongela. Konke kuhambe kahle. Ngibingelelile eMakhosini nomne wethu omdala oyinkosi yaseMchununi kithi. Hayi ngesibongo kithi kwethu ubekhona. Mangiqhamuka nje ngibingelela amakhosi uyena bese iqaleni ngaxhawula kuyena. Ngazoxhawula inkosi ewubaba kimi ewumne wethu ngokwakhelana aphinde abe usihlalo wamakhosi. Yabona kune video siye eMakhosini siphinde futhi siye sibuye khuluma nawo amakhosi. Ngiyezwakala ngisho ngikhuluma nawo amakhosi kodwa lo video angazi abayithethelele ngani. Umuntu bethi bengabakhona ebukhosini kodwa ke izingane ziyakhula ziyokhula ngelilanga. Into ebaluleke kakhulu ke la ukuthi uthe endleleni sengihamba kwaqhamuka ubaba bengingamazi nami evunula volo wangixavuna lapha ngisakhuluma nabo abafowethu laba washona namihlathini ngize mina hawo yabona bengiqala ukubabaza umbabazo kaMbholo lo wayebabaza enkantolo. Yebo. Ngalento efuna kulezi zinto osithandwa yabona nje. Into ebalekile la ngani kwethu ukuthi lo baba lo ngithema ngebe ngilandela umlando wakhe ngezwe ukuthi hawu umnumzane uXulu umthithilo amabutho walapha ngakithi eKingcetshwayo igama lakhe uKweqela iParish. Ukweqela iParish ke Xulu lo induna wenza ukuhlobonga eqambela amakhosi amanga. Kweqela iParish baba uXulu umhlonishwa uphazamile uthi uqambela amakhosi amanga amakhosi awazazi ngixoshwe. Ngebhadi lakho baba nabantu benihlanganise nabo umhlangano ngoba kuthiwa nibamba umhlangano ngasese nibambana nabantu namalungu ezepolitiki ipolitiki izinduna make kwaxubana nje into ezophasa ipolitiki imbono zohlezi nayo siyizwe kodwa ke ubaba ke umhlonishwa Kweqela iParish Xulu
umthithelo babutheke ngicwetshwayo uphazamile kakhulu ngendlela enze ngayo kimi ngoba mina ngilona futhi ubala angiyeke umuntu wasala mina wasebukhosini ukuthi mina nami ngiyihlanganela ngobuwengu bami ubugagu bami ubuqhwaga bami isibindi sami kukho konke lokho kufanele kugawulwe ngegaba zakho la sengone khona ngijeziswe la sengiphazame khona ngithobeke iyona impilo ke impilo njalo nje impilo inobuhle nobubi bayo okuyinqamula nje lento ngenza kwethu ubaba amanzini ubaba amathaba siyabonga umsebenzi uhambe kahle ngokungahlonisi bese ke lawo baba uNkulu loyo mangicabanga mhlawumbe ubonile noma akabonanga ukuthi kuyashuthwa kodwa ngizosebemkhuluma naye sebemncoma uyafana negorilla leli lapha lengakubuka ntshatha lali ngisukela nje lapha na kufihlwa umntwana waphinda angene mhlawumbe lalifuna nalo kunyuka nje njengephela iphela leligijima phezu kwesudu kanje ligijima phezu kwesudu ihle ligijima phezu kwalo kanje ufuna ukugijima nalo lufuna ukuvela naye ke mhlawumbe ukuchazeliwe wathi wami ufuna ukuvela abantu ke ngibuye nami ngibasole ke kancane nakhona ngoba zingane ziyakhula uNhlanga weNhlanga production indoda enomkatshi obomvu kakhulu futhi esike yahlala kakhulu nanenkosi yakwaZungu nje egabeni ehlukahlukene kuyiphutha kakhulu ukuthi abafana bengakhuliseki ngendlela ekahle yokuthi akukwazi ukuba nobuhlobo 99.9% bese bona bezoqala unegative omncane ngoba iwengu emcimbini ihlala zikhona lokho kushifta ifocus kuphazamisa umcimbi wakubo ukwajo nikhulu zosa khulana kwajo khulana nabafana bakho bathuma uNhlanga abakhule okwangempela futhi ngoba ngelinye langa ngabo qhathisiswe isidingo singekho ubuhle omngako bebulapha nenhlonipho sixhawulana namakhosi nayo yonke into ayivezwa leyo nto kuzoveza isici sesiwengu esikakwepela iphalishi manje emveni kwalokho kusuka lapho ngelinye ilanga labafana boshutha isalukazi sihlele kabi bezosiqalekiso ngoba niphila ngama content ngendlela yokuthi ngigcinele ngasakwazi ukuthi nibe nemingcele nilahlekelwe inhlonipho qamba amanga yabona ibaleke kakhulu le nto leyo sidluleke lapho nganza kwethu ukuthi ke nakanjani ke nganza kwethu ngibase siphethe inkulumeni yami namhlanje zonke lezi zinto engiyibalayo ngizobe nginazo kusasa mina umnyama obomvu zobe ngikhona sinawo lapho kusasa ngifuna ukugcizelela nokucacisa ukuthi eyintweni engayikhulumayo ngamakhosi ile ngikhuluma ngamakhosi akwaShembe ahlala kwaShembe engagoduki ngiqinisile lapho izwe lengenawo amafilankosi elengenabo inhlanya eziphahluka iqiniso lelo lizolifile okusho ukuthi is a world of pretentious people mina angifuni lokhu ngichaza njalo lento angisabe kufa angisatshiswa futhi angisoza ngashintsha ukuba uNgizwe mlando Mchunu ngiyolikhuluma iqiniso libhlungu noma libaba noma linjani kodwa la nginephutha khona ngiyohoxisa futhi yabona nenkulumo engiyikhulumile le abazozama ukubambelela ngayo ngakhuluma into esimple yokuthi ngikhuluma futhi ngeyimeya noma siphala ikakhulukazi benkatha naba ensiba khona abakwenzayo lokho kodwa futhi ukuthi qwa yabona inkatha ngoba iculture yenkatha yakhelwe kakhulukazi around ubukhosi yikho bebona ukuthi
fanele bedla inhliziyo zamakhosi usuku nosuku ukuze bephile. Ngithi mina kule province yakwaZulu Natal ayikho ngisho iyodwa iward noma indawo engenayo inkosi. Mawucabanga usuku nosuku makuhanjiswa intuthuko emphakathini kuchazwe lo mphakathi ngentuthuko noma iza neprovince noma iza neward councillor noma iza nomasipala. Nasi sijingi inkosi ubani, nasi sijingi inkosi ubani, nali ithanga inkosi ubani, phuma inkomo 5 10 imbuzi oshwaqini. Iphi service delivery yenziwa yilokho? That was my question. Umbuzo ngawubuza mina lo. Ngathi mina leyo mbuzo engiwubuzayo angisho la kungenzeki ngoba usiko lwethu njengoZulu inhlonipho uma kuqhamuka umuntu omkhulu uyahlonishwa ngisho ekhaya uyaphakanyelwa. Kodwa khethani imicimbi. Khethani imicimbi. La makhosi ehlangene khona wonke mhlambe noma ehlangene abamaningana emicimbini omkhulu nimeme inkosi ke ekubona cha project enkulu bese nikwenza ke lokho. Noma leyo nto iphume kuyimeya ephaketheni layo. Ngoba sofika apha la lezijingi. Wrong leyo nto leyo. Wrong, totally wrong. Manje ngiyayibuza mina ukuthi into ebalekile unayo yonke la engifuna ukuyisho mina. Eyokuthi ngithe mase ngiyikhulumile ka yonke leyo nto. Kwase kufinyelela lesigabeni la ngithi khona amakhosi athola lezi inkomo ayodla nomndeni wawo. Amanye awo hayi wonke aqhubeke adakushwala. Anginalo ke ilungelo lokusho leyo nto leyo njengomntwana waKwaZulu. Njengomntwana okhuliswe kahle, njengomntwana wasebukhosini. Noma ngabe uyambona ubaba wakho ukuthi udle kangakanani. Wasekungamawala nje lapho angenasidingo. Ngiyakuxolisa lokho ngingenambandela. Yokuthi awunalo ilungelo lokutshela ubaba wakho ukuthi udakiwe noma kunjani awunalo ilungelo. Noma ingekho inkosi engangiqondisa kuyona specific kodwa angirong ngalokho. Lokho kwakurong lokho. Ngoba kufanele mangabe sikhulisa abantu bakhulise bese siyifaka inhlonipho futhi phakathi. Yabona. Kodwa ke manje ke konke ngangikusho akukho nokodwa engithi mina akubhekisiswa uze sizwe sikhule. Uma ke nina nithi ngirong mina ngisha emakhosi iparish njengoba bengisendela message bethi omasipala baqhubeke besupply ngenkomo eMakhosini. Hayi angene so politics anginekhundla nangangimenyeza ukuthiwa ngizoyithola angize ngizosayina ngiletha ama ID yami angize lapho mina. Umbheko akafikanga. Angifikanga lapho. Ngoba mina ngifuna ukuphila lempilo yesipuni. Ngiphethe lami ngiphethwe. Cha. Ngiyacela ke ngani zakwethu ukuthi ayihlale phansi ubamba umthetho kwansizwa sibancane kakhulu. Kubalekile ukuthi sikhulisane, sibhekane, sizwane, siye phambili. Mina ngiyinsizwa nje yabona ngisho amanga amanye nje nginyanyise kakhulu. Kanje ambanga kuthiwe kunama bodyguard ababuzungu inkosi uzungu lapha abengupha qaqwa amanga esikhwidlana thizeni besipake ngapha induna yafika yawupika bona yeza nenqwaba ama bodyguard amanye awo 3 or 4 of them angicifeliswe uNkulunkulu wami. Induna izongixavuna ehamba nabalandeli bami. Naye umlandeli wami ijabule ukuthitha isandla sami zisithi unesiphilisakalani awubayithi hayi awundina inkosi hayi asibona lekusasa abakuzwile nje incazelo yakho nje ukuthi hayi umono la ukuthi ngakhonjwa isilo ingikhombile futhi yebo sibonga kakhulu lapha kwigcwalisa umthandeni uwine iaward enkulu kakhulu in the history of Maskandi
njengomongameli wamabhenci ngikwazi ngakusho lokho angincithesi anginamahloni Mthandei SK is a king of Maskandi music onenkinga yalokho akayiflashele toilet namanje uqopha umlando back to back unyaka nonyaka ipitness kuphela emlandweni eyakeza leyo nto akumculo kaMaskandi owakwenza into njengaleyo sengishilo siyabonga mfethu ukuthi phela siyitholile iaward yakhona negushi yahitha sithembe futhi kuzokwenzeka ijustice nalapha kwagogo okhosini sithembe ukuthi nabo bazokwenza iqiniso ngiyakuthemba tshata yeah I trust you bro nisenomuntu olekela wena nawo bayi untshata akazi ngisho easy nje uthini easy ngiphinde ngibonga lo ndodana wami lapha umgodi umcimbi ube impumelelo nabamisene nabo omageza Mbambo kanye nomfowethu lapha uZuma siyabonga kakhulu ngiphinde futhi ngibonga kakhulu ukuthi iBest Maskandi ikwaziwe ukuthi ithathwe insizwa simungu senkosi umeluswe inkomo insizwe yenza event yaba success ngendlela esimangaliso futhi mina ke ngumlandeli futhi kahle hle mina ngaba induna yabalandeli bakhatshini ngoba kune peace kuleya ndawo leyana into nje singahamba nawo siyehlathini bese lokho ngixoxela lithi wathi uJesu wathi nami ngathi awu madoda into efaya no imik nje siyabonga kakhulu ukatsheni mfowethu okuhle okwehlele umlando ke uyawazi mfowethu ngesachaza into eningi eJoboldani bese ngithi ke uAfrican National Congress ibiza conference yayibiza yaba nesasasa le press conference kodwa basho ngolodwa futhi lutho nje kodwa into engisolayo nangithuka ningithuka ngisile ngihlakaniphile abaningi benu ngiyabedlula bafikile babiza iconference badunga amazwi ngomsila njengengwenya ofish bachophekile manje ziyakhala watch the space the political political mix masala is coming and it will prevail very soon and zingaki izinto ngiyikhuluma ngifanele ngiyiwe ngileze ecela uTikTok ziphumelele zibe njalo I've just said it now the GNU in the PGU is doing well, except some challenges, little challenges. But something is coming under the carpet, and you can sniff it. Why not chop it? Yamamele zokandaba uyinkosi yohla uyinkosi yohla uyinkosi yamakha uyinkosi yohla yamamele zokandaba uyinkosi yohla uyinkosi yamakhosi uyinkosi yohla yamemezo kandaba uyinkosi yohla uyinkosi
inkosi yohlanga inkosi yohlanga inkosi yamakhosi uyinkosi yohlanga wena wendlovu ayethe ilembe qomembe nokhalipho nodumo behlezi kamenzi uteko labafazi bakanomgabhi belitekula behlezi emlovini bethi ushaka akakubusa abankosi kanyaka nezawunethezeka uyidlembedlu oludiludla uyisanguhlangu semadolweni ushanga ngesabothi ngoshaka kwayinkosi ekete emashobeni ugasatele kwandaba olagasele zizo zonke logasela ngisho umacingwane esengonyameni inyathe ejame ngomkhonto phezulu kwemzimbubu amampondo ayisabayo nokuyehlela nani bofaku nani bogambushe ningamthinti mase nemthintile bese nithinta uphunga nathinta umageba ilembe qamanyembe ngokhalipha imbazi ehlule izinyimba zongobukhali unodumo ehlezi kamenzi elinye lamagama kasenza kakhona umenzi ngoba kuthiwa nodumo ehlezi kamenzi udlambedlu oluthi ludla ihlangu semadolweni okusho ukuthi uhlanya oluhlala ligadimbi uhlanya oluhlala ligadimbi ngoba ufuna ngichazele isiZulu bese ngichazela umlando bese ngichazela lesizulu ngihlaziyele uze nazi